Oh, I never did it before. Right. Okay, but if ubuka nje leya memo khona ukupick up hayi ukuthi like kwenzakaleni. Hayi musu ibuke musu kujaha ukuthi ngawuboni lutho ibuke nje imemo relax. Mase uyasho ukuthi okay ikuphi ukupick up hayo lapha. I think okay. Mina khona ngikupick up hayo ngoba ngibuka yabo. Q3 is matching with X3 and Q4 with X4. All right, okay. Kushuthi siqala lapha yabona nje uQ. Yambo uQ. Yeah. Q lo line lo gqamile vele usuka Q ya X. Okay, right. Sasa numberisha from Q saba no Q1, Q2, Q3, Q4, Q5, Q6, Q7 up until Q11, right? Sinumberishe clockwise lapha kule circle no center P. Sinumberishe clockwise, right? Then kule circle le in a center R from X sanumberisha counterclockwise or anti-clockwise. Okay, yilokho kumele oqala okumele ukupick up lapho ukuthi okay na into engiyibonayo eyenzakalayo yakubona ngithi lokho. Okay, then istep esilandelayo base bajoyina amalona matchayo wonke. Okay, uQ uyamatcha no X, Q1 uyamatcha no X1, then Q2 uyamatcha no X2 kanjalo yabo. Nangu Q2 uyamatcha no X2, Q3 uyamatcha no X3, Q4 uyamatcha no X4, Q5 uyamatcha no Q5 uyamatcha no X5, Q6 uyamatcha no X6, Q7 X7, Q8 X8, Q9 X9, Q10 X10. Uyakubona lokho? Okay, shuthi step esilandela ukudraw lama lines wenze amatche ngoba siwabona. Yabo? Aba ngama construction lines awagqami ngoba ubona nje lapho ukuthi yabo awagqamanga abonwa uwena kuphela impensela oyisebenzisayo i-clutch or H, 2H or 3H. Right? Yeah. Khona sokubonela ngithi noma uku-understanda manje ngale drawing okwenzakalayo. Yeah. Okay. Understood. Yeah, I think I'm seeing okay. it. Shuthi ku-question paper njengamanje sungakhona ukudweba leya given view valid then unumberishe le enye shuthi direction yakhona iyaphambana. Le enye izonumberisha clockwise, le enye izonumberisha anti-clockwise. Okay, awuthi ngi-check i-question ukuthi ibithini yona nje. Sekudeni kakhulu. Okay, nayo i-question engayithola ngaphandle. Unayo i-question paper ngalapho? Let me download it. Okay. Check now.
Okay, usho mase uyitholile?